Wathi ndambona ongabonwayo, athi inwele zakhe zimhlophe njengekhephu, athi emlonyeni wakhe kuphuma ikrele elinhlangothi mbini elihlaba lahlule laphula imithi yaseLibanon, athi mehlo akhe atshawuza imililo, athi okusuke kwangqemela kakhulu sisithaba esihlele enhlokweni yakhe esibhaliweyo ukuba uyinkosi yamakhosi. Thank you, Jesus. Ooh. Zukiseke esihlalweni sobukhosi, zukiseke esihlalweni sobukhosi, zukiseke esihlalweni sobukhosi, zukiseke esihlalweni sakho sobukhosi. Ushamandakasaya elabasandakashimahaya ulababasithakaphasa ithalamahandoya elababashindayalabakasathamandoya kasa. Zukiseke esihlalweni sobukhosi ulababababababasaya ulabashithakhathasanda. Ungcwele, ungcwele. Kubani na Nkosi uThixo ongafaniswa nawe? Sibabonile oThixo emhlabeni, sababona phansi kwamanzi, sababona phezulu, asikambona ongafaniswa nawe. Alabasa. Kalabasa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh! Moya ongcwele, vumbelia yamasaya. Oh! Moya ongcwele, ulivumbeli mnandi. Oh! Oh, yeah. Moya ongcwele, ulivumbeli mnandi. Oh! likaJesu Kristu waseNazaretha. Uyinkosi yamakhosi Baba, ngumbusi wababusi. Udumo lonke Baba luko lwakho, izibongo zonke zile zakho Baba, inkazimulo yonke ngeyakho. Sisho njalo Baba ekuseni, sithi bayede, bayede Nkosi yamakhosi, bayede wena mdala kulezi nsuku, bayede ngikhona, bayede nginguye onguye. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, sisebukhoneni bakho Baba. Khuluma lokho Nkosi okuthandayo, weluleke Baba izimpilo zethu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Ngizocela abazalwane sime ngeenyawo, sazothula umgcotsho kaNkulunkulu. Bazalwane, uNkulunkulu asibusise ngaye kulolu suku lwanamhlanje. He was born and raised in Impumalanga Township. Uzalele bazalwane, wakhula eMpumalanga Township, eHammersdale. He is married to Mrs. Kholiwe Nala uMabuthelezi and they have three children: Sibusisiwe, Langalezulu and Cebolenkosi. He is an ordained pastor of the AFM Church and serve as a presiding pastor at AFM Streams of Living Water Assembly at Hammersdale, which has six branches and currently expanding the building structure to a 1,000 seater facility. He has served in various church leadership roles, including the following: Deputy Chairperson AFM Regional Men's Fellowship, Deputy Chairperson Mpumalanga Minister Fraternal eHammersdale, former executive member AFM KZN Midlands Regional Youth. He holds qualification in textile design and technology and film production and theology and is currently pursuing a master's in ministerial studies at Oral Roberts University, a founder and CEO of AA2 Group, specializing in hospitality and travel industry, managing hotels and guest houses under Premier Hotels, Tovest Travel South Africa. His passion is church growth and leadership development, raising and empowering leaders for the work of the ministry. Lowo bazalwane umfundisi uGT Nala, ashaye inkulu izandla simamukele seza ngaphambili ezosipha izwi lenkosi. Haleluya. Haleluya. Ngiyathanda ukuthatha lethuba ngibingelele kakhulu umama umfundisi uNala egameni kaJesu nabo bonke abazalwane esifike nabo. Amen. Qala ngaye ngoba ngizothi ngisuka ngibe ngikhohlwa bese ngiyawathetha amacala mangifika lapha ekhaya. Ayibongwe igama lenkosi. Ngivumeleni ngibingelele kakhulu our honorable bishop, ubaba umfundisi uDladla nomama uDladla. Ngicela ukuqala ngabo egameni likaJesu because uyena umkhulu wethu sonke. Mina ke nje waba yilecturer yami esikoleni, imodule yakhe ngayithola ngo-95%, so he's a good teacher, he's a good teacher. Ngihloniphe kakhulu uDr Baba Hlabisa egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Ngibuye ngize ekhaya, ngihleli lapha phansi, baba umfundisi Mbuyazi. Mina ukuthi angithi uDr Mbuyazi, ayiboke igama lenkosi, Dokotela Mbuyazi. Hallelujah. Benomama House of Glory, siyasalutha kakhulu. He is one of our pastors in the AFM Church esimhlonipha kakhulu. Siyakubuka, Dokotela Mbuyazi. Ya, siyakubuka, dokotela. Ayibonge igama lika Jesu. To all the pastors, House of Glory, ngizokhetha ibongo egameni lika Jesu. Ngiyanibingelela ngokukhethekile ngenhlonipho emangalisayo. Umapholobo ngoze ngidideka. Ayibonge igama lenkosi. Siyahlonipha kunina nonke, inceke zenkosi, inceke zakazi zenkosi, izisebenzi zenkosi, leadership yonke la ekhaya, executive members. Siyabonga kakhulu ukuthi manihlela lo mcimbi omuhle nomkhulu kangaka, nisikhumbule eHammarsdale. Amen, haleluya. Njengoba ngilana ke ngirepresent ibandla engivela kulona, ibandla lakithi, Apostle Faith Mission. Ngibingelela abaqala ukufika for the first time. Nazi nayenza into enhle, engathi ningahlala kulezo zihlalo. Sho njalo, MC, mphathi ohlelo, ningasuki kulezo zihlalo. Haleluya. Siya ezweni lenkosi ke, bazalwane. Ngiyafisa ukuthi makukhona amakhekhe nenyama, sifike kusashisa. Bingelele bonke obaba, inceke zenkosi. There's an executive member yamadoda la ekhaya, nayo ngiyibingelela egameni lika Jesu. All departments, abaholi abakhona bonke, Sunday school, nonke bazalwane, teenagers, bingelelekani nonke egameni lika Jesu. Amen. Sizofunda amavesi. The theme of the conference bekade nginikeziwe, kuthiwa, "Those who look to him are radiant, their faces are never covered with shame." Ayibonge igama lenkosi. Ngicela mekhona usindi wale ekhaya aqala ukungifundela from verse number 4, amavesi amathathu nje. Afunde verse number 4, verse number 5, verse number 6. Funda, Thembi. Amahubo. Amahubo 34. From verse 4. From verse 4, amathathu nje. Ngamfuna uJehova, wamphendula. Wangikhulula kulo lonke uvalo lwami. Babheka kuye phezulu bakhanya, ubuso babo abusoze bajabha. Nasi isihlupheki esakhala, uJehova wezwa, wasikhulula kuzo zonke izinhlupheko zaso. Amen. Cela uphinde usifundele 1 Samuel 21 verse 11 and 12. Verse 21. Izinceku zika-Akhishi zathi kuye, "Lo akasiye uDavide? Lo akasiye uDavide inkosi yezwe na? Abavumelananga yini ngaye omunye nomunye besina bethi, 'USawule ubulele izinkulungwane zakhe, kepha uDavide izinkulungwane zakhe eziyishumi na?'" UDavide wabeka lawo mazwi enhliziyweni yakhe, wabesaba kakhulu uAkhishi inkosi yaseGati. Hallelujah. Ngicela ukuwafundela ama translation ami uma uthule. Enye vele NIV, kodwa ngifuna ukuya lapha ku 1 Samuel khona sobamba le part yokugcina. Ayibonge igama lika Jesu. Uverse number 12 ku 1 Samuel 21. Funa subambisise verse number 12 ngoba sizohamba nawo as siqhubeka. Now David took this word to heart and was very much afraid. Ake sitheni afraid. David was very much afraid of Achish the king of Gath. Ayibonge igama lika Jesu. Kafishane, if I were to give this message a title, bengizothi, "Our God, the Pillar of Strength." Nikhona, bazalwane? Our God, the Pillar of Strength. Hallelujah. He's the pillar of strength. Yila ukwazi ukubambelela khona noma kuthiwa kufika siphi inhlobo yesishingishane. Some people ungabathemba for a certain period, uNkulunkulu akunikeza ukuthi ubathemba abantu. But uma sekuphele i-timing kaNkulunkulu yokuthemba abantu, kukhikha ini izwi lokuthi uqalekisiwe themba kubantu, kodwa ubusisiwe owethemba kuNkulunkulu. Lena ke iyakwenza ukuthi in every form of disappointment, kodwa ungabi disappointed uzuphume outside the sheepfold. Nikhona, bazalwane? Uba disappointed kodwa uqhubeke uhambe. Why? Because you have a God, uNkulunkulu omangalisayo, uJehova Yahweh, uJehova Nisi, uJehova Tsidkenu. He is a pillar of strength. Ngimthandile uma ngibuka lamavesi womabili, ngalibona leli vesi liphakathi nendawo. Alibonga igama lenkosi. Ngase ngibonga ngathi, Moya Ingcwele, kusho ukuthi into yiyo ke le imi ngempela. Leli vesi esilibuka, babheka kuye phezulu, bakhanya ubuso babo abusoze bajabha. Ngibuka lento ukuthi njengoba leli vesi liphakathi nendawo, bazalwane, ila singabambelela khona. 2025 ubambelelile, 2026 ungadedeli, bambelela. Ngizomemezela lokho kule nkonzo enkulu kangaka, ngithi, bazalwane, asibambeleleni. Baningi onkulunkulu abakhona ngaphandle, siningi isifundisi esiphumile ngaphandle, kodwa siyokhunjuzwa namhlanje ekuseni egameni likaJesu ukuthi hayi, kuyabanjelelwa. Our God, the pillar of strength, ila ukudonsa khona amandla. Noma sekuhamba iminyaka, udonsa amandla. Kunobaba kade ngimbuka nje, ngitshengisa unkosikazi ukuthi mina uyambona lo baba, lo baba urithayile, kodwa mehamba kathi umuntu omusha khona la edonsa khona amandla. Bogogo bamagugu kaJesu, khona la kuthathwa khona amandla. Bomkhulu bamagugu kaJesu, khona la sidonsa khona amandla. You stay younger, kube ngathi usemusha, usemncane, kanti hayi. We serve a God, the pillar of our strength. He's the pillar. Allow me to introduce to you a God, the pillar of strength. Awu bazalwane, awu bazalwane, awu bazalwane, nabahlangane nawe kulonyaka basazohlangana nawe ngonyaka ozayo. You'll be radiant and growing radiant, radiant, kanti hayi, ulo udonsa nje, ulo udonsa. Awu bazalwane, there's some work I need to do quickly bese ngihlala phansi. Ngimthandile uverse number 4 because kunomsebenzi ekufanele siwenze to keep people bejabule. Awu amen, bazalwane. The book of Psalms, it's about praise. Nikhona, bazalwane? The book of Psalms begins with praise and ends with praise. Kuyadunyiswa. There is a spirit of joy esimangalisayo ekufanele sisigcine nakule conference, siphume naso, siphile sona. Ayibonge inkosi. Now le psalm lasithola khona malithi iBhayibheli, "David sought the Lord and the Lord answered me." Davide wafuna uNkulunkulu, uNkulunkulu wayesiyamphendula. Kwakwenzakalani, mfundisi unala? The Bible tells us kuverse number 12 ukuthi ekubaleni kwakhe uDavide ebalekela uSaul, lithi iBhayibheli uSaul wahlala kabi esihlalweni sakhe ebuka i-giant of faith, a young man rising up before him. Siyasazi isitori, bazalwane. Uke wafika uDavide, abantu bethukwa umuntu ongazokile. Lithi iBhayibheli at the time he was a young boy, kodwa wafika wabuza imibuzo engabuzwa abafowabo. Amadodana kaJese ayezikhondlakhondla, amadodana kaJames, they were warriors from birth, ayetrainiwe ukulwa. But the young man mefika, ufika nomoya wasehlane wokwelusa, kodwa kwasho ukuthi uhamba noNkulunkulu wasehlane, ahambe naye wamgcina ehlane, wabuza imibuzo engabuzwa abantu abayikhondla khondla. Awu, bakhona abazo namhlanje. Wabuza imibuzo engabuzwa abantu abayikhonza, wathi kuyokwenziwani ngalo muntu othuka impi kaJehova, umuntu ongasokile na? Bamthulisa abafobo, bathi, "Shut up, my wena mfana omncane, thula." Wathi uDavide, "Nkosi, uyonikwani umuntu onqamula ikhanda lalo muntu?" Imibuzo engabuzwa, ebuza umuntu, ekhuluma ekhomba umuntu owazalelwa empini, kuthiwa akekho efana njengoGoliath. He was tough and tall, ene-record lempi. But David, when he came, wathi, "Kodwa kuyokwenziwani ngalo mutho mina?" But lithi iBhayibheli wayenza lento, waqeda, kanti kuzonyakaza isihlalo sikaSawuli. Athi uSawuli, "Hlolo buni kulomfana lo? Hlobo luni lomuntu lolu?" Lithi iBhayibheli akabange sabuthola ubuthongo. Haleluya. There was any form, kwakuneyindlela zonke zokumfuna uSawuli ulo uDavide, but he ran away, waye Philistine. Nikhona bazalwane? And when he got there, la sifunda khona verse number 12, lithi amadodana akhona sempini ahlangana naye ambona, bathi, "Hayibo, is this not David lo okade bulawa, kwaculwa iculo ngaye?" Nikhona bazalwane? Kwathiwa omunye ushaya ama-1000, kwathiwa omunye ushaya ama-10,000. Akuyena yini lona obulale iqhawe lethu? Bamtshela bathi, "David, you are in a wrong place at the wrong time. Our king will kill you." Ngithande leliya verse ke, lithi iBhayibheli ukwesaba kwangena kuDavide immediately. Lithi iBhayibheli wathi mewezwa amazwi ukuthi kanti la ekhona uzoba sengozini, lithi iBhayibheli kwangena kuye ukwesaba. Awuxawula umakhelwane ukuthi, "Fear not." Kodwa ngizomemezela ngithi ukwesaba kuyipoison, ukwesaba kupoison, ukwesaba kupoison. Noma ngathi usabani, kodwa ukwesaba kupoison. Lithi immediately, we can rewind a bit, uma elapha empini wamshaya, wamnqamula ikhanda, kwathathwa yonke into, kwahanjwa naye, wadunyiswa. But immediately after that, makukhulunywa amazwi, lithi iBhayibheli inkosi ekade iyiqhawe yajova ngokwesaba ngokushimasinya. Lithi iBhayibheli wesaba uDavide. Mesaba uDavide, wabaleka uDavide. Lithi iBhayibheli wathi mebona lokho, lithi wazenza ohlanyayo. Awu, awutshela umakhelwane ukuthi wazenza ohlanyayo. Awu bazalwane, awu bazalwane, lithi iBhayibheli wazenza onjani bazalwane? But guess what? Uma ezenza ohlanyayo, that were tricks nje uDavid awenza ukuze inkosi imkhiphele ngaphandle, inkosi imxolele, kodwa ukwesaba akuphumanga enhlizweni yakhe. Awubazalwane, akhona ama-tricks ongawenza, kodwa ukwesaba kwangaphuma enhlizweni yakhe. Uhlanya nje, uhlanya, still usesaba. Uzenza ohlanyayo nje, still usesaba. Ukwesaba akuphumanga kuye. Davide, apha amandla akho? Davide, buphi ubuqhawe bakho? Kuthi akumemezele namhlanje kusene egameni likaJesu ukuthi izolo lakho kwesinye isikhathi lingaba yi-past kwi-presence yakho. Ukuthi wenzeni izolo, kwenzakaleni izolo, kungaba yizolo lakho lelo, kodwa kungabi namhlanje lakho. Ukuthi izolo kuyiqhawe, namhlanje ungahlaselwa ukwesaba. Kuthi angimemezele namhlanje, abanye kade be-right, izinto zenzeka kahle, kodwa baficwa isikhathi esibi sokwesaba. Ukwesaba bazalwane kufikela bonke abantu emhlabeni, but we need a medication how to survive ukwesaba, ngoba kuyakufikela nawe. Kade udunyiswa izolo, ubatshazwa, kodwa ungenokwesaba where you become weak, where you become powerless. Uzungibuza ukuthi kuseyimi lo saba kangaka? Ukwesaba phela kunalama after effect. Ukwesaba kwenza ungabaze yonke into oyithintayo, noma usayenza ngendlela ekufanele uyenze ngayo yini. Number 2, ukwesaba kuyakwenza ukuthi uthi uphakathi kwabantu. Kodwa uphile kwi-cave engaziwa muntu. Omunye uzathe namhlanje angifuni ukuvela ngoba into enza ukuthi angafuni ukuvela hayi ngoba engathandi ukuvela, udlula esimeni esimenza esabe. Number 2, lento kaDavid ukuthi athe inkosi kade inqoba izolo kwaletha ishame kuye. Nikhona bazalwane? Lento ukuthi wayidliza namathe enza yonke lento yenza ukuthi lento angabe saba ilela qhawe lamkelekile kwayena, waphila impilo engathi uyazenyeza. Umuntu ozenyeza nolahlekelwe yilo self esteem, umuntu kwesinye isikhathi olahle ochallengewa izimo zize itshala ukwesaba kuye. Kuthi angibuze namhlanje ekuseni ukuthi ikhona yini wena into okwesabayo esicontrol impilo yakho? Because if you live in fear there is no progress. Kuthi angikhulume kahle namhlanje. Uyabona, in fear ayikho success. In fear, bonke abantu abesabayo noma kade benamandla kangakanani, kodwa ayikho i-production after that, akuwekho ama-fruit okunqoba after that. Yingakho lithi iBhayibheli, thina esikholwayo asamkelanga umoya okuphinde sibuye sesabe. Angazi ubhekene nani empilweni yakho, but fear is not your portion. Ayikho into ekufanele uyesabe, ayikho into ekufanele uyesabe. Abanye basaba ngisho ukukhulisa iy'ngane zabo manje because there have been so many disappointment. Ifear iyi-catalyst, iphuthumisa ukuthi wena usheshe ugive up and give in kalula, ungasacabanga ukuthi zikhona ezinye izinto ey'ngenzeka. This is why mangiqala ngathi kubalulekile ukuthi siqale kuvesi number 4, because uvesi number 4 uletha i-medication yokukhipha ifear nokureplace ifear with the God, the pillar of strength. Awutshela umakhelwane ukuthi uNkulunkulu uyithemba eliphilileyo, uyithemba laba bonke abakholwayo, uyisinkwa sokuphila, uyikho konke kuwe. Ekuguleni kwakhe, ekuhlanyeni kwakhe, empilweni angase ayicabanga ukuthi uzoyiphile, lithi iBhayibheli, he sought the Lord, wafuna uNkulunkulu. When you read verse number 1, uqala athi, "Mina, I will never stop praising God, indumiso yami iyohlezi sewulimini lwami." Haleluya. Bese verse number 2 encenga abantu, ebavezela ukuthi uNkulunkulu umuhle kangakanani. Bese unumber 3 eyabadonsa abantu, ethi, "Sondelani sonke simdumise lo Jehova." Kodwa kuyabonakala ukuthi noma ungabadonsa abantu, abadonseka abantu, wena ungasizakele. Awubazalwana, awubazalwana, angeke ukwazi ukubasiza abantu kanti nawe awusizakele. Uyabona ukuthi indumiso ikhona, yonke into ikhona, kodwa ekugcineni kwakho konke, mina into ezosiza nalabantu ababonayo nale celebration engena kuye ukuyifuna inkosi. Akutshela makhathi iyafunwa inkosi, futhi ukuze uyishumayele kahle ekufunweni kwayo kufanele kube ukuthi nawe uyifunile wayithola. Kuthi angimemezele namhlanje egameni likaJesu ukuthi the generation esiyisevayo akufuneki kube ileya generation elithi iBhayibheli kwazala isizukulwane esasingamazi uNkulunkulu. Nikhona abazalwane? Kodwa le generation esiyisevayo kufanele kube igeneration efundile. In the midst of storm awuyi kwezinye indawo, ufuna uNkulunkulu la engakhona. In the midst la khona ama-deals enqanyulwa khona kuphela ama-contract, awuye enyangeni, but you sought the Lord. Bakhona kodwa namhlanje? In the midst of chaos and trouble, la uhlaselwa khona left and right, uzuhlaselwe nabantu abakade ngathi bahamba nawe, in the midst of chaos awuyi kwenye indawo. Kuthi angimemeze namhlanje, asinasenyangeni, kodwa sifuna uJehova la engakhona, la kungathi awusazi nawe uhlobo luni lomuntu, noma uyangena noma uyaphuma, kwawena ungasayiqondi ukuthi kwenzakalani ngawe. Kodwa ngizokunikeza i-medication ekuseni egameni kaJesu ukuthi awuyi kwenye indawo. Kuphithizela, ngiyalithanda malisesenta ngoba kuyaphithizela around him. Akasazi ubani azomthemba, akasazi ubani azohamba naye, kodwa kuyavuka kuye to sought the Lord, to sought the Lord. Uthi ngayifuna inkosi ngayifumana, ngamfuna ngamfumana, ngoba mawumfuna ngomoya nangeqiniso uyamthola. I have another testimony. Omunye ubaba kuhlanganwe ngaye emsebenzini, kukhona abangamfuni nje kwipanel. Esinye isizathu sokwenza bangamfuni ukuthi uyakholwa, bathi sekwanele manje, ulitholile ithuba, kasuke, we need a new management. Yafika lento ey'ndlebeni zakhe, nakade behamba naye bemsupporta as a senior manager, sebe against yena because kunemali eyitholwayo uma abanye bewina, abanye bengawini. Kunama bribe ahamba ngemuva, uma abanye bezophumelela kuchithwa abanye. Bahlangana ngaye left side and corner. Wayeseba nenhlanhla ukuthi kube khona nesibindi ozofika kuyena, wafike wambuza ukuthi njengoba usuphendukele usibanibani nosibanibani nosibanibani, uzomthini usibanibani lo vele kuyena ophethe ipromotion yakho, ngoba yena vele akakufuni? Awu bazalwana, awu bazalwana, awu bazalwana. Wamphendula ngegama elilodwa, wathi kulungile abakwenza abakwenzayo, kodwa mina ngisayofuna uNkulunkulu. Oh bazalwana, oh bazalwana, oh bazalwana. In the midst of chaos, la kufanele ngabe phakathi enhliziyweni yakhe kunezinto ezinyakazayo nokwesaba, kufanele ngabe creeper in, athi kodwa sengizoba yini ngoba lo qashayo uyena ongangifuni tu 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 tu. Wa replace ifear ngokufuna usimakade. Nayi mistake esiyenzayo, siyayiphathisa imkhuleko. Unguze ungikhulekele, kunesimo engibhekene naso, kubi, kuhlangane, kuyahlukana ngami. Uyaphathisa. Kunesikhathi sokuphathisa, kodwa kunesikhathi sokuthi nowungena esiguqweni sakho. Awu bazalwane, ngathi ngiyayizwa lento engiyikhuluma namhlanje ekuseni egameni kaJesu. Umuntu omusha nje uzwe ukuthi kuhlangahlangene, kubheke phezulu, ungabe usaphathisa ngisho intercessor, uthi ngizoyingenela phakathi, ngiyomfuna uNkulunkulu, ngiyomtshela indaba yami, ngiyomfuna uNkulunkulu, ngiyomtshela indaba yami. Uzwe ukuthi unayo i-support, bakhona abantu abakuthwala ngomkhuleko, kodwa this time ngiyoyingenela mina esiguqweni sami, ngiyoyingenela mina esiguqweni sami, ngiyoyitshela inkosi. Uyi-teenager nje ney'nkinga zama-teenager nje, uyi-teenager ney'nkinga zama-teenager nje, ungabe usaphathisa muntu, uvele uyifunela inkosi, uvele uyikhalela inkosi, uvele uyibuza inkosi, uvele uyipheka inkosi. Uthi umhlabeleli, umbonaphi wena? Abayifuna inkosi abathi ngimbona lapha ya, abayifuna inkosi bathi ngimbona lapha kimi. Awubazalwana, awubazalwana, abayifuna inkosi ho bathi ngimbona la kimi. Lalela ngikutshele, kuphulwa imigoqo yakaSathane namadimoni, kuphulwa imigoqo, kuchithwa imihlangano. Awubazalwana, awubazalwana, kucinywa kubhujiswe zonke iy'khala ey'melene nawe, bese lithi iBhayibheli asikho nesodwa isikhali esimelene nawe siyophumelela. Kufeyila yonke into egameni kaJesu uma uJehova wamabandla. I sought the Lord. It's a personal testimony. It's not an everyone's testimony. It's a personal testimony. I sought the Lord. I sought the Lord. Not we, not we. We can we. But uneyikhathi eyifika la fanele ukuthi I sought. I sought. When it comes forth, umamukele as your own pillar of strength. Ungephendula umkhuleko wakho usho njengoDavide uthi ngayifuni inkosi, ngayifuna. Yabona iBhayibheli mase lithi bheka, babheka, babheka, akumenyezwa lapho. Lokubheka awumemezi, akuyona lo cry unto God, cry unto the Lord. Ngiyangizwa kuthina namhlanje, lobheka akuwona lo memezayo. Ngizwe Nkosi nami ngingalana. Akuwona lo msindo, njengamanje ngibanga umsindo, ngiyamemeza, kodwa kwabafuna inkosi lobheka akuwona ukumemeza. Izinto ichitheka left, side and center enhliziyweni awuthi awu kodwa uNkulunkulu muhle. Yilo mkhuleko wogogo, awu bazalwane, awu bazalwane, yilo mkhuleko wogogo la uletha indaba yakho ufrustrated, noma umuntu omusha noma umuntu omdala, uchaza indaba yakho, ufuna ukuletha ama-details, bese bethi ogogo ayisothandaza, bathi mntanami ake sibheke uNkulunkulu. Yayizwa leyo nto, ake sibheke uNkulunkulu. There is a softness in heart, there's an agreement between you and the Holy Spirit. Usho phakathi kwenhlizweni yakho la ifear ingasaphili khona. Awutshela makhani, kuyenzeka ifear ingabi saba nandawo. Lo mhlabelelo othi thula wazi ukuthi mina ngiwuThixo, thula, angifuni silahlekelwe icontext. Kuyaphithizela, kunomsindo, fanele ngabe uyadazuluka, uyakhala, but phakathi emoyeni wakho babheka kuye. Oh basalwane, benza njani? Ababanganga umsindo, babuka isimo, babuka ichaos, base beyamamatheka, but yazi, we are not going to focus on this chaos, but we locate God and zoom close to him. Sizobuka inkosi nje kube ngathi akwenzakale lutha, sizobuka inkosi. Baze bathi ngisho abazalwane, wathula nje kukubi kangaka. Hayi, ngoba uthule usuze wafunda nestep sokwethemba uNkulunkulu, usuze wafunda newalk yokuthemba uNkulunkulu, usuze wafunda isitayela sokuthi uma unyathela kube ngathi kunyathela wena ney'ngelosi. Izitha zakho ziyabuza ukuthi wasuba right kangaka, izinto ibheke phezulu kangaka. Hayi, usuze wafunda ukuthi amabheka kuye, usuze wafunda ukuthi ababheka kuye abasoze bajabhiswa, usuze wafunda ukuthi ababheka kuye. They will never, never be covered in shame. Akayubajabhisa uSimakade. It is impossible. Awusalindele ngisho impendulo, ngathi impendulo usuphila kuyona. Awu kodwa abantu base-House of Glory, ngathi impendulo usukuyona, uhamba kuyona. Lithi izwi lenkosi, abalungileyo uNkulunkulu will always answer their prayers. Abalungileyo, the righteous, God will always fight for them. Okwethu is to get into that point, siphume emnganeni bokukhala engathi asinaNkulunkulu, sichithe ifear, silahlela le kude. Siqale sidumise engathi sekuqalile ukwenzeka. Kuthi angithi uThembi mefunda, uthi uThembi babheka kuye. I wish Thembi can read the verse again, alifunde njengowaziyo nosifaka phakathi. Hayi ukuthi ba bonke abenza lento nami engiyenzile, including myself as David. Sabheka kuye phezulu. Thembi, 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 you are not understanding my point. You know, when the storm was rising and abafundi, they were scared, they felt that moment is the last moment for them. Sekufanele kushaya umthandazo osheshayo kutshutsha usuku lethu lokuhamba. Lithi iBhayibheli bakhala kakhulu, bathi, "Awunkosi, ulele, sifa." Wasukuma uJesu in the midst of the storm. Oh bazalwana, oh bazalwana, khona la umemeza khona, khona la kuvumelana khona umoya wakho noMoya oNgcwele. Wavuka uJesu, wangasho, mind my theology, wangasho uJesu ukuthi, "Fire, storm, storm, go away. Storm, you must go." In the midst of chaos, yavuka inkosi yamakhosi, umbuso wababusi, ingonyama yomndeni kaJuda, la ukwesaba kungaphili khona. Yathi inkosi kwistorm, yathi, "Peace, be still. Hush." Do you remember? Yathi inkosi, "Hush." Yayisithi inkosi, "Peace, be still." Yathi inkosi, "Ha, I command you, stop." Yathi inkosi, "Hush." Na umoya uyekile, umoya uyakhuphuka, isikebhe ngathi siyacwila. Bazalwane bami, isikebhe ngathi siyawa, amanzi aphakathi. Fear is taken over the environment. Abafundi bakhala, sebekhohliwe uJesu ovusa ishosha, sebekhohliwe uJesu ovusa impumputho ekade engabona from birth, sebekhohliwe, banaka istorm. Wathi uJesu, "Kuphi ukukholwa kwenu?" Wathi emoyeni, "Hush, peace, be still." You don't command. Oh my God, in this platform you don't command izimo obhekene nazo from the outside. Oh bazalwane, ngathi niyangizwa. You don't command izimo obhekane nazo from the outside, but you learn to command izimo obhekene nazo from the inside. Aningizwa, ngizophinda. Awusamemezi uzwakale kakhulu into yangaphandle, into yakho isi-seasoned from the inside. Babheka kuka kusaphila ubaba esasemthanda kakhulu, esemhloniphayo in Apostle Faith Mission. Kwakuthiwa ubaba ubani kambe oyishumayela ekuseni ngesonto, ashumayele 5 minutes. Ube khona baba Majola, ubezomemeza kabili athi, "Babheka kuye." I-echo isuke from the inside. Amadimoni ahlela izimo zakho aqala abuzane ukuthi usikhomanda kanjani manje, ngoba engathi indlela esikhomanda ngayo ngathi sesikhonyandwa inkosi uqobo layo. Ufundisa ubani, ufundisa ubani ukuthi bawukhomanda? Usuqonda izimo, awusayibangela umsindo from the outside, kodwa usikhomanda from the inside. Uze ukuthi uma uNkulunkulu memile ngakuwe, ubani ongamelana nawe? Ungezwa amandla equbuka ngaphakathi uma uNkulunkulu memile ngakuwe. Babheka kuye, babheka. Nginganifundisa into entsha. Ababhekanga kuye, kodwa babheka. Kwangathi khona ukuvumelana phakathi kwabo noSimakade, ethi uSimakade, leli page sengilivalile, leli page sengilivalile. Bezwa umsindo. You will never be put to shame. You will never be put to shame. You will never be put to shame. Bezwe echo engathi ivesi liyabuya, libuyela kubona, lizobanikeza isiqiniseko. You will never be put to shame. But nanka amaphepha phambi kwabo achaza into ecacile ukuthi I'm out, kodwa ivesi lithi, "You will never be put to shame. You will never be put to shame." Nayi into ibheke phezulu, ibheke phansi, nabo abantu befa, kodwa uzwe ngaphakathi kuwe ithi into, "You will never be put to shame. You will never be covered in shame." Kwabuya amandla kokade vuzelwa amathe, kwabuya into yasezulwini, yaba ngeenyawo. Wayesethola leyo assurance uDavide ukuthi ngempela ababheka kuye, they will never be put to shame. Lithi iBhayibheli, zonke iy'nkathazo zabo, verse number 6, zonke iy'nkathazo zabo, ngathi uNkulunkulu ongcwele wenza i-assignment, ayigoqe zonke, ayigoqe zonke, ayigoqe, ayilahle kude, efuna ukufakazela le nto ekuvesi number 5. Labo bantu uthi ubabonile izolo be-covered with shame, mothi uyafika kubona namhlanje, ubone bekhazimula, ubone ngathi banamandla amasha nje, ubone ngathi khona la bedla khona abanye bengadli khona, ubabone becobezela, ubone bewubona umhlolo. Nabo abantu becobezela, bacotshezeliswa yini? Bayayizwa lento, sewenzekile umsebenzi. Fisa sonke siphambene, sibe ngenyawo. He is a pillar. Ungamandla akho. Yila othi mawufika khona kube ikamphela ndaba. Yila zonke izinto iqedwa khona. Nese inikwa amagama kuthiwa iqedekile, afike iphele khona. Yila uDagona afika guqe khona. But this journey, all of us, we need to learn and walk this journey. Ungacabanga ukuthi all the time uzoloba phathisa kuthi, angisho ngamabomu, in the marketplace akudlalwa. Awukwazi ukuthi ngisawuthenta ogogo badile nesimo sami. Akudlalwa. Njengoba kuzophasiswa imithetho nje eregulate amasonto, akuzudlalwa. Lezi zinto zangaphandle zisazochallengeka. Nayikhumbula iCovid? ICovid yathi asikhonzele emakhaya, yathi ukuya enkonzweni, you are prohibited ukuya ey'nkonzweni, kwavalwa amasonto. Uma wawukhonza uNkulunkulu wangaphandle, you were washed away with COVID. But phakathi kuvala umnyango, phakathi kuvala umnyango, kune-statistics efanele nisithole, bazalwane. Bathi abanye belahleka ngesikhathi se-COVID, phakathi kuvala umnyango, baningi abeza kuJesu, ngoba ukushumayela kwasuke u-online. Wawuthi uma ushumayela online, kade uthinta abantu abawu-300, uma ikubuka iclip yakho, usuthinta abawu-1000, usuthinta abawu-2000. Muningi umonakalo owenzeka ngesikhathi se-COVID. Mawubuka into eyenzeke eItaly, abantu beguqiswa iCovid ngaleya ndlela, wawungacabanga futhi babecabanga ukuthi nase-KZN koba njalo, kodwa kubanga njalo. Awu bazalwana, kubanga njalo. We were victims, yes, sathinteka kakhulu, kodwa somehow, somewhere, khona abamesikhaleni bangabuka iCovid, babuka uSimakade. In the midst of COVID lazalwa ibandla. There's something about your pillar of strength. I'm here to introduce a God, not just a God of David, but your God. Make him your God. Make him your God. Or in the journey, siyambona uNkulunkulu waIsrael obalonde ehlane, sinaye, siyamazi. Kodwa ubalulekile nowakho uNkulunkulu. And begin to learn to command things from the inside. Amadimoni esitha athi hlobo luni labantu laba, abantu abaziyo ukuthi amandla athathwaphi, abagcwala ukwesaba, ngoba kona iportion yabo leyo, but they win and triumph. Bese uJehova uNkulunkulu wemhlola akuqoqe konke lokho kube ngathi uyathakatha, akuqoqe konke kube ngathi uhamba izinyanga, akuqoqele kona konke. Eyi, ngoba uyaqoqa, bazalwane, akushanelele konke, akushanelele njengezibi. Umoya ingcwele akukhiphe njengezibi. Mawuthi uyabheka emuva, uzwe sekushaya umoya, mase uyibuka inkosi, ugcwele intokozo, uyibuka inkosi, ugcwele ithemba, bese ungangabazi ukuthi bonke abazokwenza lento engiyenzayo sengingayifundisa nami lento, ngibatshele ukuthi hayi bo, ababheka kuye abasoze bajabha. Funa uvala amehlo akhe egameni lenkosi uJesu. He is your pillar of strength. Abanye la basenohambo oluserious nomoya ongcwele, basenohambo oluserious kabi nomoya ongcwele. Ngizokunikeza leso siqiniseko nje sokuthi he is on your side. He is just there to prosper you. Haleluya! Ufikele nje ukuzowenza indlela yakhe ingabi nzima. Isitha siyathanda ukuthi njalo makufanele wenziwe into kaNkulunkulu kube nzima, but namhlanje sizofunda, iyafunwa inkosi, bese uthula, uyibuka inkosi yenza umsebenzi, ukwenze lokho peacefully, uzwe ukuthi kunokuthula etendeni okulona. Ngiyakuzwa lokuthula, abanye kuyababamba. As I'm standing here, you will wonder ukuthi kwenzakaleni lento ekade ingihlupha, ingixake kangaka, ngikholwa nginomoya ongcwele. Hey, David was a serious king, but at one point in his life waba so shameful of who he was until he sought the Lord. Ngizosho njalo nakuwena egameni likaJesu, uzoza ukuthula kaNkulunkulu kukunikeza leyo command. Funa sivala amehlo egameni likaJesu. Ngifuna uthandazo, umthandazo wepraise, umthandazo wokubonga, umthandazo we-thanksgiving, njengomuntu osuwenzelwe, hayi njengomuntu osazokwenzelwa, kodwa umuntu osewenzelwe. Just give him the best praise you can give him. Simbongeni, bazana. UNkulunkulu wethu is amazing, he's amazing. Izinto asenzela zona ziyamangalisa. Father, we give you praise. Lord, we give you praise. Just open your heart wherever you are. Uthi, "Mfundisi uNala, you don't know what I'm going through," but I'm telling you, begin now to give him praise. You are worthy, Lord, to be praised. You are worthy, my God. Ubani onjengawe? Ubani ongafaniswa nawe? Nguwe izolo, nguwe namhlanje, nguwe naphakade. We give you praise. We give you praise. Ngicela usisi okade ethandaza. Khona usisi othandaze wadumisa, ngicela sondele. I want us to pray, bazalwane. I want us to pray. I want us to pray. Kunamandla uNkulunkulu azowafaka kwabanye la aba desperate for this grace of power in the name of Jesus, and begin to praise. Thixo omnye. Oziqu zithathu, gorha lemfazwe, nzulu yemfihlakalo, wena othotyelwa zinzulu nengxangxasi zalo, wena olungisa liphezulu, ulitshawe lomnqamlezo, ulibhelu lesabatha, ungumangabikho kanti sele khona, uyingxonde yethu, uliliwa laphakade, unguThixo wayekhona umhlaba ungekabikho, unguThixo ofanelwe zizibongo zonke, unguThixo ofanele kukuphakanyiswa. Ngalo mzuzu, Thixo wethu ongcwele, sizophakamisa ukubulela, sithi siyabulela, sibulela kwenzileyo, sibulela kungekenzeki, sibulela sazokwenzeka, sithi enkosi. Ufanele kukubongwa, ufanele kukubongwa, ufanelwe kukubongwa. Ilabakhasanda mahaya ulaboshithakhathasaya ilebebeshindalabahasaya ulaboshimakhathasiyente. Siyangena kwinzulu yenzulu, siguqa ngedolo, silanda kungokwethu. In the mighty name of Jesus. Zukiseka, Thixo wethu, zukiseka, mnini wamandla onke, zukiseka. Ungcwele, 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 ungcwele. Shamaya ikhathasathela bakhathi mandokasa. Athi uDavide xa ebhala kwindumiso 121, "Ndiwaphakamisele zintabeni awamamehlo." Yemoya ongcwele, sizobheka kuwe, sizobheka, sizobheka, sizobheka kuwe, moya ongcwele, ngoba sinayo enye option, ngoba sinayo backup, sithembe wena. Athi okwazi uhlabelela, "Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe." You are worthy of the highest praise, you are worthy of the highest praise, you are worthy. Siyabonga. Kubani nankosi uThixo njengawe? Kubani onokufaniswa nawe? Kuwe wedwa nguThixo, kuwe wedwa ofanelwe sisibongo. Lord Father God, siphambi kwetrone yakho. We are kneeling in gratitude. Nkosi, sithembe wena, asisoze sadaniswa. Le into siyayazi, asoze sadaniswa. Be thou exalted, O God, be thou exalted, in the wonderful name of Jesus. Hallelujah. Ashaya izandla, bazalwane, sinikeze uNkulunkulu udumo. Shaya izandla, shaya izandla, simbonge.